Thank you very much. Siyabonga kakhulu Naledi Mnisi ngokusinikeza nje ithuba. Usibusiswa kaDlamini from KwaZulu-Natal Sport Confederation owenza sure ukuthi ama-programs ahamba ngendlela kuyiyona especially KwaZulu-Natal. Singasho ukuthi-ke namhlanje silana eThekwini kwelikaBhanana ekudlala khona ama-disability games abantu-ke abakhubazekile esizobuka la o-netball, o-football, omlabalaba, o-table tennis, o-chess, o-goalball ekuyimidlalo le enikeza abantu abakhubazekile ithuba lokuthi badlale bazibonakalise ithalente labo baqhamuka kwesifundazwe sonke saKwaZulu-Natal imikhandlu ikhona yonke yaKwaZulu-Natal ekhona ezodlala la bazomela yona ngoba ke le midlalo iqala laphana from local level ikhuphuke ebisidlala ke provincial ekuyinto ke mhlambe le midlalo yokuthi siqhuquzele kakhulu abantu abakhubazekile ukuthi bayinike ithuba badlale noma bathola indlela yokuthi le midlalo bangakwazi ukuthi babe sezingeni eliphezulu kanjalo nokuthi ke uhulumeni siyazi uyasupporta kakhulu kwaKwaZulu-Natal especially uSports Arts and Culture ukwenza sure ukuthi le midlalo le iyakwazi ukuthi ihlale ikhona iminyaka yonke into esingayisho ukuthi ke kulonyaka nakhona ngoba ibuyile iyakwazi ukuthi inikeze abantwana bethu ukuthi ithuba lokuthi bazibonakalise le midlalo ke ngoba ke ikhona izokwazi ukuthi ke inikeze ithuba nokuthi ke ibavezele ikhono labo ngoba sikhuluma nje ngama-Olympics for ukuthi kube khona abantu abazodlala uhulumeni nationally ukhipha inombolo wathi ufuna abantu abawu-350 abazoparticipate kuma-Olympics azayo esingasho ukuthi-ke nawo para-Olympic ukhona kuleyo ngxenye engingasho ukuthi-ke abantu abawu-50 kulo-350 upara-Olympics nabo sibhekile abakhubazekile ukuthi babe yingxenye so eziKwaZulu-Natal-ke sikhona namhlanje la eThekwini ukuthi sikwazi ukuthi sibone nathi ukuthi ngeke yini kube khona bazoqualify noma bazokwazi ukuba ingxenye ye-Team South Africa bazohamba kuma-Olympics abawo-participate khona so nje sithi nje sithanda nje ukubonga kakhulu kuhulumeni waKwaZulu-Natal okubanikeza and kuyinyanga-ke yabo-ke abakhubazekile uNovemba esithembayo ukuthi-ke iyohlala ikhona le midlalo izokwazi ukuphila bakwazi abantu ukuthi bayibone and nani futhi abezokuxhumana nisixhumanise nesizwe sonke saKwaZulu-Natal noma eSouth Africa noma umhlaba wonke ukuthi nabakhubazekile bayathola ithuba lokuthi bakwazi ukuthi baziveze kungakhokhwa mali kungakhokhwa lutho sisingasho-ke nje ukuthi nje hayi sisinaledi zonke izinto ihamba kahle sinethemba lokuthi kuzothuthuka sibone izinga libasezingeni nemikhandlu basupporte kakhulu abantu abakhubazekile. Singasho nje ukuthi eziKwaZulu-Natal sisayihambela phambili ekwenzeni isho ukuthi abantu abakhubazekile bayalithola ithuba njengamanje-ke ngoba ngikhuluma nje ngama-Olympics ngemidlalo ehlukahlukene ukuthi sisinakho lokho ukuthi siyathanda ukubona abanye babo bephatha beba yingxenye yama-Olympics beba yingxenye yeminye imidlalo esezingeni eliphezulu kodwa nje ngoba sidlala nje ukunikeza ithuba abantwana yokuthi bazibonakalise and sinethemba lokuthi-ke mhlawumbe eminyakeni ezayo sizobe sesinawo national games noma u-Africa Games uqhubeke uya phambili. Ngingasho nje kuthiwa khosokeni kaNasica ngoba siyihlela nje kuningi esikufundayo especially ukukhuluma ngabantu abakhubazekile uyangizwa nje ngilokho engiqinisa kakhulu abakhubazekile kahle kahle besilokho esikhuluma sithi abaphila ngokukhubazeka engayona ulimi kufanele sikwazi ukuli-address nezinto-ke mhlampe-ke zokudlala nemithetho nokuclassify ngoba khona nabantu othothi kuma-district bafika nje bangakwazi ukuhlukanisa ngokomthetho ukuthi lo ukhubazeke ngale ndlela lo ukhubazeke ngale ndlela so izinto lezi esibhekana nazo kodwa-ke eseyikwazi manje ukumenenjeka esikwazi ukubona ziyaphambili nesikhathi-ke ngicabanga ukuthi mhlampe badinga isikhathi esanele mhlampe izinsuku zande kakhulu ukuthi bakwazi ukuthi badlale singasho nje ukuthi sithanda ukubonga kakhulu i-support KwaZulu-Natal sithanda nje ukubonga nabo abadlali abakhubazekile ukuthi nje bangazilibazisi bakwazi ukuparticipate
bese siyabonga-ke nakunaledi umnisi wemvula, siyabonga kakhulu sithi nje nibahle niqhubeke ngomsebenzi omuhle niveze ezemidlalo ukuthi okungenzeki nje kodwa nje umnisi uzokwazi wenzeke abantu babonakale ey'nkundleni zokuxhumana nakuni. Ngiyazi-ke iphupho-ke liyafezeka ndlela thizeni, okunye kuthatha isikhathi. Sizobe ngelinye ilanga umnisi sesihleli kuma-couch, sesibuka abantu kumuhle kunjeyayana. Hhayi-ke sithi nje siyabonga kakhulu, no-ref nje uyababona bebancanyana beyibabe bedlula, siyabonga. Asikubingelele sikwamukele kunaledi Mnisi Media Production. Cela usitshele igama, isibongo, iposition yakho bese sisathu sibheka ukuthi kungani silana usuku namhlanje njengoba sibona ukuthi kugcwele abadlali kuwo onke ama courts nala nguma netball courts. Igama ngumandla waphakathi. La eThekwini ngibambe iposition yobu events and tournaments ngaphansi kweFederation yaseThekwini okuThekwini Netball Federation. So namhlanje sila kudlala ama district wonke angaphansi kwe province yase KZN azodlala ama games ahlukahlukene. Lana ke thina sibhekelele isports code saka netball kakhulukazi. So ama district adlalile wonke ngokuhlukana kwawo azikhetha izikwati zawo. So namhlanje sekuzoqhudelana ama district la eThekwini okusokuthi ama provincial disability games esibambela eHoy Park osukwini namhlanje. Awona ke uwodwa unetball odlala khona nochess nomlabalaba kuma sports code endaweni ezahlukahlukene. Kodwa inhloso yokuba nalama games uqinisekisa ukuthi abantu abaphila nokukhubazeka besibabiza ngokuthi ba disability nabo bafane nathi bangabe sengathi siyabacwasa but kube ukuthi nathi siyaba accommodate bafane nathi nje inhloso yethu ileyo namhlanje. Since seqalile ama games badlala kanjani so far? Are there any improvements ekutheni sibabone ukuthi badlala njengathi ngokubona kwakho kuhamba kanjani so far? And ama games asedlalile imaphi ama teams awinile, imaphi mhlawumbe abhekene nama challenges? So far ama games ethu improvement compare unyaka odlule iphezulu kakhulu improvement namhlanje seswami. So unyaka nonyaka edoctors unyaka nonyaka siyabona asenzanga kahle la then bese sifaka okuthize ukuze ama games ethu abe sezingeni eliphezulu. So thina esibheke lapha kwa netball ke i-district ekuyona ehamba phambili uKing Cetshwayo njengamanje ukuthi ke ohlangothini la ka disability bahlukanisa kabili khona bese babiza ngokuthi II khona bese babiza ngokuthi uDeaf. So kwa Deaf abantu abasahamba phambili uKing Cetshwayo kulela side la ka II abantu abahamba phambili uHarry Gwala. Ukuthi ama games ethu ukuze abe impumelelo kube khona izinhlaka ezahlukahlukene ezihlanganile zaxoxa zabambisana up until ama games ethu abe kulize ngelikhona esikulona. So kube khona iFederation yeNetball kwaba khona iSports Confederation eTheku kwaba khona uDSEC kanjalo noKZN Netball okuyibona abantu ke abayizinhlaka abantu mebehleli sebelungisele noma benza ama preparations okuba lama games abe khona. Ibona ke esingababonga kakhulu ekutheni lama games ethu abe impumelelo afike kulize ngelona. Siyazi ukuthi lemidlalo imidlalo eyenzeka minyaka yonke akhona inama teams asedlalele emazingeni aphezulu, and what are the benefits abadlali bethu njengoba bedlala la osukwini namhlanje? Khona mhlawumbe abakudlalelayo, khona mhlawumbe abazokuthola namhlanje nje as a district as a province ase KZN yes kubakhona bazothola ama medals abo njengoba nalapha nje sikuhleliwe no MEC uyeza ngoba ama games lawo aphethe uMEC MEC ezobanikeza imihlomulo yabo. Asigcinile ngokuthi lama games adlale la eThekwini na kwi-provincial adlala kwi-provincial level kuphela. Bakhona abadlali bethu abadlala ama sports code ahlukahlukene because nathi sinabo abadlali baka netball abadlala emazingeni aphezulu la kuma national games. Sinaye nje umdlali odlala i-chess na udlala i-basketball ohamba ngokwi-wheelchair. So nayo udlala kuma national games usekaye izikhathi eziningi overseas okuyena ke esesithembelekene kuthini bona basiphinde basicathulise kuthini nabanye abantu bakwazi bavundulula amakhono abo bafike lezinga la lesifuna ukuthi bafike kulona. Lakho lokugcina mhlawumbe sesibhala noma ke lakho lokugcina, and what words would you tell all the young people or wonke umuntu obukayo njengamanje? Inhloso esiphezukwayo ile ukuthi sifuna ukuthi okokuqala babuke bengacwasekile abantu abaphila nokukhubazeka. Bese ngibhinda nalabo abangakhubazekile ukuthi isport sibalekile ngoba uyakwazi ukubeka isinto phezulu kwetafula ngesport sisodwa nje uma ngabe ukuthi akuhamba kahle esikoleni noma akuhamba kumkhakha obukhethile, kodwa ngesport uyakwazi nje ukuthi uqhubhe impilo yakho nomndeni wakho ube sezingeni eliphezulu ufane neminye imizi la ekufundiwe khona, kodwa wena ngesport uyakwazi ukubeka isinto etafuleni because kulabadlali sebedlala kuma national games bayakwazi nje ukuphilisa imindeni yabo. Okokuqala. Okwesibili sifuna ukusho ukuthi isports akusikona ukuthi inhloso ukuthi kudlala just for fun, but ekugcineni ukwakha ikhono nokudevelopa izingane ukuze zifike emazingeni akulesigaba esikusona ukuze nababo coach njengoba so coach babe kuma position. Okugcina
ukubonga ke bonke ukuthi coach o team manager o Empire i management i LOC ekuthena ama games ethu abefike kulezi ngelona kona nje all in all ama games ethu compare unyaka odlule asezingene eliphezulu kakhulu sisi Thank you for your time. ngiyabonga